besinomhlangano omkhuleko namhlanje esinqumile njengomasipala ukuthi siwenze kulandela igigaba eselokhu seziya ngokwanda kakhulu zokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane endaweni yakwaNongoma. Sizokhumbula nje ukuthi kulenyanga edlule bekuyinyanga yabantu besifazane cishe kubulawe amantombazana amahlanu ebulawa ngabantu abababiza ngamasoka abo. Sibukeke ukuthi sesikwenze konke ukuzama ukukhuza, sikhuluma nezingane zethu ekakhulukazi abafana, sizama ngeindlela zonke ukukhuza lolu laka, kodwa kuyacaca ukuthi kunokubali emuva liyabhebhetheka ngoba nezinombolo esiyitholayo enhlakeni zokugcinwa komthetho kucaca ukuthi isimo sokuhlukunyezwa abantu besifazane kwaNongoma siyakhuphuka kunokuba sehle. Yingakho ke sithena ke ake sicele nobaba abafundisi bazobamba iqhaza nabo ekuthenini bakhuze lolu laka. Kungaleso sizathu ke nokho ke besingakhulekeli lokho kuphela, besikhulelela nje nezinye inkinga ezikhona emphakathini njengabo ubuphofu nokutuleka kwemisebenzi osekuyiyona inkinga enkulu ekhona kakhulukazi entsheni yakithi. Sikhulekela nokuthi sithole ukulekelelwa mhlambe ngamandla angaphezulu kwakho konke ukulwa nokusabalala kwezidakamizwa phakathi kwemphakathi wethu, ngoba kuyo yonke lenkinga yayo na i-gender based violence, ukuhlukunyezwa abesifazane, kukhona insehle ukuthi nezidakamizwa zineqhaza kulokho, uphuzo oludakayo luneqhaza kulokho. Ngakho ke sibuke ukuthi ake sizohlangana njengomphakathi waNongoma, sibuke ukuthi kahle kahle uma sithandaza ngeke ni uNkulunkulu asilekelele. Baba umeya nje ngiqondisa ukubamba kanje, kodwa ngicela sike sibheke le ndaba baba yokuthi nje uba kubheke okhethweni esikhathini samanje kunalabantu laba bathi mina angeke ngize ngivote. Ikuphi ubungozi bokuthi umuntu angavoti? Ade siphuma umkhankaso nje ngesikhathi kusavuliwe sinxenxa ikakhulukazi intsha ukuba ihambe iyobhalisela ukuvota. Iphumile ke lephumile, kodwa ibalo zisakhombisa ukuthi abaningi abaphumanga. Kuyingozi kungaphumi kwabo ngoba thina njengomasipala basekhaya isabelo sethu sithola ngokwezibalo zabantu abarejistile ukuvota. Ngakho ke uma i-voters roll yethu iphansi kusho ukuthi ne-equitable share yethu izoba phansi. Ngakho ke lokho kusibeka enkingeni ke ngoba idingo zabantu ziyanda nsuku zaphuma, bese singabi nayo imali eyanele yokubhekana nazo ngenxa yokuthi abantu bakithi abaphumi phela ukuyobhalisela ukuvota ukuze kukhuphuke izibalo zabantu ababhalisela ukuvota. Ngakho ke sibanxenxileke namanje ke sesiphuma umkhankaso ukuthi ke ngomhla ka-1 ke kuNovember abaphumeke bayovota phela, ngoba i-voting ngamandla abantu abanalo lokunquma ukuthi kufanele kwenzekeni ngeimpilo zabo, ngoba kuyadumaza ukuthi abantu bafike bangayi ukuyovota kodwa kusengakusasa kube yibona abashisa amathayi sebefuna amanzi, befuna lokho yanalokho. Umbuzo ukuthi ukufuna kubani, ngoba vela uzangivotela emuntu unalungelo lini lokufuna zonke lezi zinto ezifunayo kulabo abantu abavotelwe ngabanye abantu uma wena ungazange uba uvote. Ngakho ke siyabanxenxa namanje abantu bakithi ukuthi ngomhla ka-1 abaphume ngothi lwabo bayovota, bavotele labo bantu ababona ukuthi bangafeza izidingo zabo. Kufana nakho nje ukuthi abantu bakithi abafundisekile nangakho ukuvota ukuthi kusho ukuthini, bavota ngeinhliziyo bangavoti ngomcabango, ngoba bavota kabi kodwa kuyasa ngakusasa bese bekubona iphutha lokuvota kwabo bese beyofuna lokho abakufuna, bafuna kubantu aba-wrong ongesibona laba abavotela. Yikho nje ngithi intsha yakithi ngiyayikhuthaza ukuthi ayisondele emhlanganweni enjengale, ngoba iyasiza imhlangano la xoxa khona kuyafundiswana, cotshelelwana ngolwazi ukuthi kahle kahle ivoti isho ukuthini. Akusikho nje ukushaya uxa, kepha kuyinkulumo sukuyenza
ne-commitment oyenzayo njengomhlali wase South Africa nangomhlali kuleyo ndawo yokuthi lokho kwenzayo ukwenzela ukuthuma labo bathumayo ukuthi bayozama banokuzama ukwenza impilo yakhe ibe ngcono.